Ketha inkosi yasebuhleni uNyazi lwezulu. Amen. Ngiphinde ngibingelele kwabayingcwele, ngibonge ukuba sekhaya. Amen. Ngicabanga ukuthi ngeviki elidlule umama ongizalayo umkhokheli wanethulela akade kusebuhleni. Amen. Ngicela ukuqala ngokubonga ey'nsukwini kade singekho kuzo nomkhokheli, sisezulwini lapho kuhlala khona uNkulunkulu. Asikaze sifonelwe sitshelwe ngamacala, sitshelwe ngabantu abaxabanayo, sitshele ngabantu abasale balwa ekhaya singekho. Siyabonga. Nombala-ke esasushiye nomkhokheli wamaNazaretha asebuhleni. Mkhokheli, ngiyababona omama, iy'cholo zabo basafake yena ungangisithi uNyazi. Mhlawumbe abalazi igama lale y'cholo abayifakile. Nobaba basafake yona imikhelele emiNazaretha namashedi asebuhleni. Nosawubona-ke bobaba engiwutholile ekuseni. Ngiyabonga. Nomama ngicabanga ukuthi usawubona ukhona mkhokheli. Ngiyabonga. Namakhosazana ashikathi sawubona Mshumayeli. Ngiyabonga. Sibuye ezulwini bangcwele, la kuhlala khona uNkulunkulu, hayi uhlala ezulwini singalazi. Sibuye ebuhleni, ngibabonile omama mkhokheli isabatha nesabatha. Ngababona futhi bevunule beye emgidini. Ngababona obaba isabatha nesabatha befika ebuhleni, bavunula futhi baye emgidini. Siyabonga bobaba ngoba kanicikile kodwa niconcentrate. Namakhosazana ngokunjalo ade khona enkanda. Siwabonile amanye kade kuvunula imvunulo yokuqala yamakhosazana iGwababa, walandela isikhoshi. Aqale ngomJafet, kwaba iGwababa, kwaba umJafet, kwaba insebe. Ngiyi-25 ayizibukweni futhi ngemhlophe. Siyabonga amakhosazana, nginibonile ebuhleni nivunule nasentanda. Namacala-ke ebuhleni angaze ngibizwe e-office kuthiwe nangu umntwana waseSandaneze senza ukuthi. Siyabonga-ke makholwa ingcwele ukuziphatha. Sibonga nothando-ke ninalo la ekhaya, nokukholwa kwenu, nokuthanda kwenu shema. Uma kukhulunywa ngohulumeni, mina uhulumeni sengicabanga ukuthi uhulumeni usebuhleni, uhulumeni uNyazi. Lezi nsuku silapha ayikho indawo bekungena abantu ubusuku nemini kodwa kungekho masosha namaphoyisa agada laba bantu. Ebuhleni ngekukhona uNkulunkulu. Mkhokheli, ngimbonile ushembe uNkulunkulu ebuhleni. Wena uhlala kude ey'nqeni zesele. Mina ngihlala uNkulunkulu sibeke iy'tezi. Oqala umshobala ungena esitezi wala ekhaya. Tema ngifona ngolesithathu ngifonela uMatinyane ngathi idokodo lami wathi khululeka khona ikamera ubaba ngene kulona uthe uzofika ungene kulo phezulu esitezi. Esihleli lapho. NgoLwesibili mawungena umdedele sambona uNkulunkulu.
ekhombisa thina ukuthi uNkulunkulu emhlabeni nasezulwini. Engakamemeza umfundisi ukuthi sekuyathandazwa. uNkulunkulu ebeshilo ngeSabatha ukuthi umdedelo uzongena ngo-12 o inhlatsuthi izoqala ezansi kuza amakhosazana. Ngindunanyana ke emkhokhele emakhosazaneni. Mayifaka igate nje isibuyele edokotela. Mama bangene phezulu. Kwabanjalo bangcwele ngolwesibili. Uma umfundisi esezothi asithandaze, uyabona mawungena la endlini amaphoyisa khona idodo lokuqala. Khona intombazana ibihleli lapho entethelelo. Esezothatha umbhobho umfundisi. Athi ke sekuyathandazwa. Yasukuma le ntombazana yagxuma phezulu yahayisa. Yabhonga le ntombazana bayibamba bashumayela yabhonga shaba isibhakela yakhahlela ngonyawo. Ngithi mina hayi mbuzeni ukuthi umuntu noma idimoni. Ithi le ndoda hayi mina ngukhokho wale ntombazana. Le ntombazana esingifake ezulwini ngingageziwe. Mina ngifuna ungena ezulwini kaShembe nginje. Mina ngangithakatha. Mina ngangibulala abantu. Umuntu wesichithwa uthengwa kimi. Umuntu okubulala yayithengwa kimi. Ingifaka kanjani ezulwini kaShembe nginje? Yathi ayiphume le ntombazana nami ngiphume. Kuleli gate bangcwele esihlala kulo kukhona imfihlo yemphefumulo yabantu. Yemphefumulo nokhokho bethu lapha bahlala khona. Uma kuzoba inyanga umhlangano balinde thina. Sasa sithi hayi lalela wendoda sicela uhambe uyohlala egethini esekuqaleni yeke ingane isonto. Hamba wena uyoyilinda kuleli gate lokuqala ngaserenkeni yeke ingane ingene isontweni ihambe enkosini iyokucelela intethelelo kuzo zonke lezi zinto oyibalayo. Ithi le ndoda mina ngokwemisebenzi yami ngangithatha isinqumo ukuthi angifuni ungene ezulwini likaShembe mina. Sayincenga yathula le ndoda. Kanti uNkulunkulu akagcina wangena umdedele zangiphinde ihluphe le ndoda. Khona unkosikazi wozani sizwe nonke Selibasi Wele nosi Kuwozani Lokesi Selibasi
esikubona ebuhleni kungathi amatshwele ey'nkukhu elandela unina. Angithi ayakhuluma amatshwele mayilandela unina. Athi cha, funa inkulumo mina. Amatshwele ey'nkukhu ayakhuluma mayilandela unina. Lithe elinye ungadluli phambi kwami mama ngifuna mama mayithola ukudla anike mina kuqala nelinye lisho njalo. Athi siyashiyashiyana. Abantu kade besekuhleni bezofuna uNkulunkulu. Mhlawumbe bebancane basidebe semakhaya. Mayethi uNkulunkulu kuseza bezayo siye singezwa kahle. Sizibonele. Bebungekho ubusuku ebuhleni. Bingekho imini. Abantu kade behla benyuka ubusuku nemini. Kodwa indaba engifuna ukuza kuyo ile yokubona uNkulunkulu ukuthi ebuhleni khona uNkulunkulu. Amen. Khona unkosikazi. Okay. Kulomgwaqo wakwakho angithi igama lakhona kusemahawini. Lula ke mawami emahawini ukhuphuke ungakafiki eShenini bese ungena ngo left egcawini endala uye ngakomama khona unkosikazi lapho. Lo nkosikazi ke ufikelwe usizi esemzini wakhe wahamba waya kudokotela. Wafika wathi udokotela awukhulelwe wena unesigaxa kufanele wenze iappointment uzohlinzwa. Waphuma lo mama wangeke waya kudokotela wesibili. Wasuka futhi udokotela wesibili wathi hayi wena akekho umntwana esiswini kuwe. Yenze iappointment uzohlinzwa sikukhipha isigaxa. Wahamba futhi udokotela wesithathu. Wafika naye wathi cha unalutho esiswini wena okukhona isigaxa kufanele kuzohlinzwa. Wayisethula lo mama wayisethi Nkosi yami ngilithemba lami mina wamuzi ushembe lo mama wamuzi unyazi. Mlathi unyazi woza mntanami woza mntanami lento engiyitshelwa labantu lapha bayazi ukuthi inkinga yabo bayifundele abayazi. Mina ikhona ingaba yami kuthiwa unkosikazi okhulelwe akayi kuJulayi kuthiwa ingane engakabi no3 years ayiyi kuJulayi ngoba isuku ingakabi nesono isuku ingakagangu nina ithethise. Ngiyahamba mina ngiyakuJulayi ngikhulelwe nginje. Ithemba lami ukuthi uNkulunkulu ngifuna ayiguqule lesi sigaxa enze ingane sithe sisezansi satshelwa kwathiwa phuthumani bashumayeli ngenhla khona unkosikazi usetetile wayishaya phansi intombi. Bathe udokotela kahlinzwe nesigaxa. Khokheli uyamazi umshumayeli umlondo semntombi. Umshumayeli umlondo khuluma ngomhlangano kaJulayi bangcwela athi sikubo. Umshumayeli umlondo ublockile. Angithi uma block into evalayo. Block angithi ukuvala. Njengoba uNkulunkulu esidalile asiblockile ngithi. Cha masifuna ukuyochitha indlengwe. Angithi asiblockile. Ublockile umshumayeli umlondo uyamazi umkhokheli. Wahamba wayesibhedlela wafika ingwelezane bambhona bamfaka ipipe.
bathi wena mawufuna ukuzikhulula awuseze ukukhulula ngemvelo, usuzokhululwa yileli ipipe. Uyavuka Mkhokheli umshumayeli ngesabatha lokuqala uye emashawa wathi ngena laqatha ipipe wakhululeka. Uma singena ngaphakathi Mkhokheli ubaba engibizele umsebenzi wala ekhaya ethi ingane ziyatohitoya zithi ngeke ziwuthwala umkhabela kawuthwala ufake nje kukhona umshumayeli. Mkhokheli angibasolo mama bahlala namadoda eGoli, hayi angibasoli, ubani ngeke ayigadi into yakhe, angithi bomama cha ngisoli. Lo mshumayeli uzobika ukuthi 30 years washonela unkosikazi akakaze amphuphe. Iyabuza inkosi ukuthi kwenze njani yini ungamphuphi, ngicela ubuye ekuseni ngo6 uzazohamba ngofuna unkosikazi wakho. Uma ebuyela lo mshumayeli ithi inkosi ngihambile ngawufuna unkosikazi wakho, umfice ehleli phansi kwesihlahla, akafikanga ezulwini akayike emndenini. Uma ngimbuza uthi umyeni wami wangishiya ekhaya ngaze ngashona ngingenayo indlu, wahlala eGoli emayini, kusho ukuthi eGoli wayehleli nesincanakazana amadoda encanakazana, wakhohlwa ikhaya. Ngaze ngashona umyeni wami angangakhelanga indlu, njengoba ngihleli phansi kwesihlahla bangixoshile emndenini bathi mina ekhaya ngilakhanga. Yathi inkosi hambe yokwakha indlu kankosikazi wakho, umbize umfake uzobuya bekhona. Niyezwa baba ehlukanisana manje. Uma kungakagcwali uphi umculo sekugcwele baba usuvalile endlini ngini awukagcwali. Uma kungakagcwali faka phela abantu ngokusemthethweni bese uyavala ngoba sekugcwele. Niyangizwa ngithi asiyeke ke incanakazana ngoba zenza kungayeki ekhaya. Besisentanda Mkhokheli Shembe uNkulunkulu uphi uSibili, uphi uSibili ukhona weSibili awuthatha lo mbhobho utshela amaNazaretha ukuthi Shembe uNkulunkulu ngifuna ukukhuluma le ndaba sivala inkonzo. Uma kusho uSibili uyazi indlebe zami ungathi content content ngenayo, awusho uSibili ukuthi Shembe uNkulunkulu. Ngifuna abakuzwe namhlanje khona indaba engifuna ukuyixoxa Mkhokheli, inkinga khona indaba engifuna ukuyixoxa. Angithi sibuye ebuhleni Mkhokheli, siphuma phambi kaNkulunkulu bangcwele ubenze imisebenzi yakhe sayibona. Sibili awusitshela ukuthi uShembe uNkulunkulu, awusitshela ukuthi uShembe uNkulunkulu ngale ndlela oyosho ngayo uma uphethe inkonzo sikuqa usho kuqa Sibili. Tshela ukuthi uShembe uNkulunkulu. Ngathi ngizoze ngifike nakule ndoda yale ndoda ethu kubaba emafonini lokuthiwa uMbatha. Cela ukuhlabela kancane baba. Hlabelela. Siphume ebuhleni hlabelela. Nkosi baba ngiyakuthanda. Nazaretha ingcwele Shembe uNkulunkulu, uNkulunkulu kulelizwe nasezweni elizayo. Sengathi singamphatha kahle uNkulunkulu ukuze nathi asiphathe kahle.
sihlale onyazini lwezulu luNkulunkulu kuyoze kuyobhuma umhlaba amen isho ngenkani uthi ushembe uNkulunkulu Shembe uNkulunkulu maNazaretha ngiyabonga sibe ngikukhumbulele lokho mawususho njalo ngolwesihlanu mkhokheli sivuke nabantu siyentanda siyosebenza soshayisa ngo-12 sibuye kuyamaywa-ke ntanda kuyaphekwa uma sesibuyisa abantu sithi ababuye abantu bazomaya sithandaze sihambeni kusuka insizwa yakwaNtuli eShowe sinokuyidlalisa-ke sithi umfundisi wezwe lonke sebeyasinesa basilethele kumaya uhamba nenhlanhlatho yakwamaphumulo inomthungo la supholile la usebalekile uSibili maraza ushembe uNkulunkulu uthi uSibiya kulo uNtuli hey Sibiya ukuthi ngikhonzile ukhuluma kahle mayikhuluma esontweni kwanakala ukuthi abe indoda mkhokheli mhlawumbe sasiyovala ngaye masesivala ngoba nokudla wayezothi mayikuphekile athi kudle ngenkani ukuqeda kufake lokudla ithi lensizwa yakwaNtuli bashumayeli nayo idatha yonyazi khomba lensizwa ngiyayibuka le nkosana inomthungo la ebusweni ithi ngithi mina hayi weNtuli ngicela kube yona lenhlathululo esinikwe idatha uthi akuqale mina ngithi ayikhuluma mfowantuli uthi sisebenze ngaphakathi lapha baba uma sivuka ekuseni sizosebenza waphuma endlini eshesha wafika wabuza lensizwa wathi uphi usibani bani uthi sathi baba idrive ama-truck lensizwa eyise Cape Town nge-truck uthi sathi baba uhambe nomsebenzi usemathrakini uthi yathi mfunele nimfonele nali igama lakhe la esandleni hayi mfonelani manje nali igama lakhe la esandleni kimi iphuma endlini inkosi shesha bamfuna ngithi kwakuyisonto sombuluko uLwesibili uLwesithathu atholakale umfoko amaphumulo usesibhedlela uthi-ke sengamdedela ixoxele yena ngiya kule ndawana-ke ethi inkosi iphuma endlini ithi uphi lo mfana kamaphumulo ngoba nali igama lakhe la esandleni kimi yena lo mbatho uthi kubaba umuntu mayisehambile emhlabeni uyadlula kuye ithi lensizwa uma isixoxa indaba yayo ithi ngase ngidlule eMthatha ngetruck khona indawo ezehlelayo ithi phansi umgwaqo uyajika ngifica kunengozi umgwaqo uvalekile itruck nami iyashesha ngathi ngithi ngiyayibreak itruck yangehlula laphenduka ikhanda lazohlangana nenqola ikuthayela wangisika la kwahlephuka ithambo kwalenga neso ngaphaphama esibhedlela sengivuswa unyazi uthi esibhedlela lafika unyazi lwangivusa longibiza ngegama uthi lwalugaxa ubhaka lwathi vuka fana kamaphumulo ngifuna ukuzokuthunga ithambo bese nguthunga imithambo ngoba uma uthunga odokotela bazoyidonsa imithambo yakho bese uyakhubazeka ngizokuthunga mina ithambo bese nguthunga imithambo ithi kule nkosana unyazi lwabe selikhumula ubhaka walo lwakhipha inalithi lwakhipha intambo lwabuyisela ithambo walithunga wabuyisela imithambo uthi wayesethi isikhumba sesiyothunga odokotela wokuthi masekuhleni uthi angibize uyibuke qede wangithunga unyazi lwahamba bafike kusenodokotela sengithumekile sekusele isikhala senyama uthi babuze odokotela ukuthi ithambo neso libuyiselo bani uthi kade kufika ushembe ebusuku unyazi uthi bamthunga uma sebemthola
bayasuka uNtuli babuyela kubaba ngaphakathi. Baba sesimtholile usesibhedlela ulimele kabi. Uthi uNtuli ubaba wasukuma ngesikhathi wangena egumbini nokubuya namafutha wathi bhuthumana esibhedlela ngifeni imgcobe. Ngisamfuna abuye lo mfana lo. Ngoba mangiye eKhenani uhamba la iduze kwami. Uma esebuyile usebe yamletha usindile kanalutho kodwa umthungu khona kodwa kanalutho. Uthi uShembe kuyena wena ngikuvimbuza uhambile wena ngoba ngikuvimbele ukuthi mangiye eKhenani uhamba duze kwami ugada bani endaweni yakho bekuzohamba bani. Hey siphume ebuhleni maNazaretha. Le ndoda le engenelela amaNazaretha iwafundisa imikhuba akisiyeke. Le ndoda ethi uShembe wayixoxe ezulwini waphindwa wayilandela emhlabeni wazobhidliza isonto layo mayithi abantu abaphuza utshwala wafika uShembe wathi abantu abayeke ukuphuza utshwala ngoba bakha bamkhonze abayeke ukuxabana abayeke ukulwa. Leyo ndoda lawo madoda waphumela ethempelini sikhonza uShembe. Siphuma kulo uNkulunkulu bangcwele. Uma ngingaphakathi kuqhamuka insizwa le usikhumbuza igezi imoto zikababa. Kukhona abantu okufanele sibanake khona abantu esingafanele sibanake. Niyeza thina bama social network bengambuki ke mina lo baba kuthiwa uMbatha. Ngiyaxolisa abantu bakwaMbatha niyambuka ngithi emafonini khona into enkulu le egundini ukhuza kuthiwa labantu abagunda kahle abanemali iPortrait card ugunde leyo nto le lo Mbatha niyamaza ngithi uthi kusikhumbuzo baba khona into engiphethe kabi thunyazile kuphethe kabi. Uthi baba khona le ndoda la emafonini le ephukayo ngifisa ukuthi Nkosi uyilande le ndoda izoguqa phambi kwakhe inikele luthunyazi. Uzomlanda kanjani umuntu ongeyena osekhaya umlethe ekhaya? Lo muntu akusiyena walapha ebuhlini. Lento ayenzayo uthunywa uNkulunkulu wakhe unikhathaza ngani lo muntu lo ngoba nami ngimphendule. Uthi lo lalela iBhayibheli alifundayo labhalwa yimina kusho uShembe. Bekusho unyazi ebuhlini. Luthi leli iBhayibheli alibhalayo. Nalono la waphuma la ekhaya ngoba ungesiwa la ekhaya ningabanaki labo bantu la. Ngoba kubona abala ekhaya. Yathi gidi inhliziyo yami ngoba nami kade ngithi mangifika lo ndawo ngiyibuka kuTikTok. Bese ngiyadlula kodwa ngingenakho uWhatsApp noFacebook angiphendulani kuko. NoFacebook futhi angibuki. Kodwa nje ngithi kuleyo ndawana angiyikhuluma indaba yale ndoda ukuthi uthiwa basihlukane nayo akuyona yasebuhleni uma ingasi ebuhleni iyofika ihlubula abantu. Ngoba kuyona yakhona. uNkulunkulu mkhulu kakhulu ebuhleni. Ngicabanga ukuthi nohulumeni uyafisa manje ukuthi mhlawumbe isikhathi sesiseduze sokuthi bayocela kuShembe manje ukuthi sesicela uShembe asikhethele umuntu ongaphatha lelizwe. Amen. Ngoba ngesabatha lokugcina nesinazo izikhulu zakithi kwaZulu zahulumeni ezeyiphethe zafike zayibonela ukuthi lo muntu ongaka ebuhleni ongagadwe umuntu lo muntu ongaka ebuhleni uShembe wazanga akhiphe amabhasi uShembe wazanga akhiphe izitimela kodwa wonke umuntu uthi ngiyakujulayi. Ikhona indaba esebuhleni bangcwele. Ikhona indaba inonyazi. Hayi lwenza inkinga ngesonto mhla ka3 hayi. Kulo memulo kandodakazi kade lwenza.
inkinga kugcwele bonke abantu kugcwele ngisho abangabona amaNazaretha omchunu ophakela umthakathi ubale ndoda sejibhende yasenquthu umuntu etoilet ubese kuhle quality kade belapha enkangala bezobuka ushembe fundisa thina ukuthi ingane thina siyageja thina ngobaba umemulo siwenza ngoba ingane siyogana kanti umemulo ufuna ukwenzela ingane ngoba isingene ebuntombini usuyibonga ukuthi mntana wami uyintombi ngibonga ubuntombi bakho ubaba besifundisa lokho ubefundisa izwe ekhombisa izwe ukuthi thina abantu base-Afrika usiko lwethu luhambaphi kukhona ukukhuluma engikuzwile sesivala inkonzo ukhona umhlaba sihlabelela ingoma 21 ezositshela ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo wayekhona nini ukhona esikwenzayo mkhokheli besingakunakile luthunyazi uma kuzalwa ingane kuye kuhlatshwa imbuzi mayisifikile ingane ishisa mpepho lakini noma wena uyishisa mpepho ungene nembuzi emsamo befuthi nina bosibanibani la ekhaya kunomuntu ofikile makuwumfana umfana makuyintombazana kuyintombazana sicela ukunazisa ukuthi njengoba efikile asazi ukuthi ukhokholozi bani ovukayo noma ukhokhobele bani ovukayo kodwa sithe emhlabeni igama lakhe usibanibani bese nithatha inyongo yalo ngane nihlikihle olimini mhlawumbe kuzosisiza mkhokheli ithi inkosi noma umuntu esehambile emhlabeni nina sengathi umuntu ningcwaba ningambikanga bakunyo umuntu mayishonile kwenziwa njani hayi mkhokheli luthunyazi mayishonile umuntu ishisa mpepho lala ekhaya alingene emsamo lishisa impepho lithi nina bosibanibani usibanibani la ekhaya usedlulile sizomkhweza ngosuku oluthile ngesikhathi esithile sicela nimlindele nimhlangabeze uyeza ithi inkosi ningathatha umuntu nomngcwaba ningambikanga abazi ngale bayazi khona ukuthi usedlulile kodwa abazi ukuthi uzalile alibatshelanga ithi ke amaNazaretha ningabomngcwaba umuntu ningabatshelanga abantu bakini ukuthi uzongcwatshwa nini usedlulile emhlabeni bamlindele nibabize bamhlangabeze bese ukuze angezukulahleka lo muntu lo niyezwa bangcwele besenza iphutha sesiyazi manje ukuthi uma kushona umuntu akuthatha impepho kushona emsamo uyotshela abantu bakini nisho nosuku azongcwatshwa ngalo nisho nesikhathi bese nibacela bemhlangabeze kade sigeja uNkulunkulu ke usikhombisile usitshelile ukuthi uma sihamba senze izinto senze kanje ileyo nkonzo bangcwele uNkulunkulu angipha yona yasemhlanganweni kade sikuwo simbonela ushembe kule misebenzi engibalayo ubekhombisa uNkulunkulu bakhe ivale iTikTok yakho Khabela ngifuna legazi igazi line fish oil engavuthiwe amafutha akho omzimba bese yakhathala esengenwa ifish oil engavuthiwe lokho kuthiwa i-high blood pressure i-BP garage ubesichazela phela udokotela ngo-23 kudalwa ukudla ubalile nayo fish oil wathi uma amasobhe siwadlayo asekuseduze ku-expiring date emzimbeni wakho amavithamini aleli sobho azofika enze igazi emthanjeni libe weak lihambe kancane kwesinye isikhathi libloke lithi malidedeleka ligijime kakhulu bese lenza inhliziyo yakhe ishaya kakhulu
wakubala kwathi into ayiphasisayo ubhatata wathi amadumbu wathi zinkomo i-rice kufaka u-X wathi uhlanganisa nesiko wathi amaqanda wathi inyama ehlatshiwe wathi i-high blood idalwa mama uthe asofunda kumaSulumane amaSulumane ayawuthatha uteli awubilise wodwa ubili awa bese emthatha ewuthele esigujini usuvuthiwe uthi thina uthi ungafudumala ushise sengifaka anyanisi uthi kanti ufanele uye kushe kubukuze ngathi ufuna ukujika umbala bese kuyima ufaka uanyanisi wathi ke nenyama le yasefrijini uyayifeyilisa ngoba bayikhipha umkhokheli bayifake no ice wathi kuba kutheka ngazosichazela ukuthi yini enza sigule akafuni ubaba sigule ngoba ufuna amasiye eKhenani sitsheke edule size siyo ngathi uvulile ekhabela la hayi sekuyilokho ahlukene nginesizathu khokheli sokuyivala lento ebuhleni akebuthola lakithi lichithekile emiziyakithi ayisahlali umuntu yesinaba
usishise izindlu zethu lezinethu sinabadili usishise